Hallelujah. Amen. Kakhulu kuyithoba mfundisi Nkosi ngiyabingelela egameni likaJesu. Mfundisi Sibheka ngiyabingelela. Ngiyabingelela gogo. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni likaJesu umzimba kaKristu uphelele. Ekseni sibonga uNkulunkulu bazalwane. Sibonga uNkulunkulu womusa. Amen. Ukuvuka kukodwa bazalwane kungumusa. Kungumusa nje sivukile ekseni sizihambela ngeenyawo. Hallelujah bazalwane sivusele imindeni. Bantwana bethu bavukile ihlobo zonke nathi siphelele nje sibandla kaNkulunkulu siyabonga bangcwele egameni likaJesu umama basemula bazalwane kana kaNkulunkulu. Hallelujah. Sindisiwe bazalwane. Hallelujah. Amen. Mihla yonke uNkulunkulu usayisiza impilo yami. Amen bangcwele. Amen. Ikhona ezinye izinto bazalwane ezingajwayeleki. Hallelujah. Uthi uJobe asesimeni uthi jwayelana naye bese uba nokuthula. Hallelujah. Once wajwayelana noNkulunkulu kuba nalokuthula nawe uzuzibuze mawuthi uyabheka isimo phakathi kwaso asikuniki ukuthula kodwa ngenxa yokujwayelana naye bese uthola ukuthula. Hallelujah bazalwane. Ukujwayelana noNkulunkulu kusipha ukuthula okudlula konke ukuqonda. Bamangala ukuthi ngabe manje lo muntu ngabe phuma ahambe la ngaphandle amemeze kodwa uzithole nawe unokuthula. Hallelujah bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu. Last week umfundisi uthe uBishop uthi uAdam azange abe umntwana. Hallelujah bazalwane. Hey ngadleka ngathi uAdam wadala uNkulunkulu wahlala necabinet yezulu wathi asenze umuntu ngomfanekiso. Bathi mabaqeda ukumenza bambeka ensimini yaseEden. Basaqeda ukumenza bamenzela umsizi. Wavele uAdam waba uAdam then azange abe neperiod yobuntwana. Hallelujah bazalwane. Ngiyangadleka ngabathe ngibuza umoya ongcwele. Uthi moya ongcwele uAdam vele azange abe umntwana. NoEva azange abe umntwana. Hallelujah bazalwane. Kodwa thina uNkulunkulu siphile ithuba lokuthi sikhule sibe abantwana. Amen. Hallelujah bazalwane. Sibe abantwana. Uyabona uma ukhuluma umntwana uyalalela. Umntwana lo umzala amupha kona uthatha lo umzala amupha kona. Uthatha konke umntwana ukukhula ngendlela engifuna ukuthi akhule ngayo mina. Noma ngabe ngayiluza ngobude bendlela it doesn't matter. Kepha ngitshale lokho ngikufunayo. Kodwa uAdam noEva they never had an opportunity yokuba abantwana. And kumnandi ukuba umntwana. Hallelujah bazalwane. Abantwana they enjoy everything nje. Lo bapha kona bayajabula. Amen. Bahlezi ba content. Amen bangcwele. Nathi nje bazalwane siyabantwana masenkosini. Hallelujah. Yabona masenkosini siba abantwana. Sineliseka noma sesihlezi kanjani. Asho njalo uMapostle Paul athi ngifunda ukuneliseka noma sengihlezi kanjani. Uthi ngazi ukubusa, uthi ngazi ukuswela, uthi ngazi uthi kodwa kunamandla okwenza konke ngayo umqinisayo uKristu Jesu. Hallelujah bazalwane. Amen bangcwele. Uthi kunamandla okwenza konke ngayo umqinisayo. Uthi ngazi all the seasons. uNkulunkulu ufuna sazi all the seasons. Ufuna abazalwane abazoba content. Kuleyo season obhekene nayo just be content. Nelisiwe leso simo uNkulunkulu kufake kuso with the purpose. Just be content. Bese ubheka uNkulunkulu uba nokuthula. Hallelujah bangcwele. Amen. Kunamazwi la abazalwane ngicela sivule amaBhayibheli wethu. Amen. uNkulunkulu ukhuluma ngedwala. Amen. uNkulunkulu akanika ukuthula ukhuluma ngedwala. Iviki lonke uNkulunkulu ukhuluma ngedwala. Amen bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Sibonga ukuthi siyazi ukuthi thina uKristu yidwala empilweni zethu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ukhuluma ngedwala elinguKristu Jesu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngicela sivuleni lana uPeter. 1 Peter chapter 2 verse 6. 1 Peter chapter 2 verse 6. Hallelujah. Amen. Verse 6. Ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bekani ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile. Hallelujah. Liyigugu
Hallelujah. Okholwa yilo akasoze ajaba. Hallelujah. Amen bangcwele. Lithi bheka lana mawuqhubeka bhekani ngibeka eSiyoni itshe eliyigumbi elikhethekile eliyigugu okholwa yiyo akasoze ajabhiswa. Haleluya bangcwele. Okholwa yiyo akasoze ajabhiswa. Kunalapho ngiyacabanga kuzenzo lapho kuthi itshe eliyigugu elalidele lalinqatshwa ngabakhi. Amen bangcwele. Lithi kodwa manje selaba inhloko yegumbi. Haleluya bangcwele. Lalinqatshiwe letshe eliyigugu labekwa letshe kodwa lanqatshwa ngabakhi. Amen bazalwane. Nolikhahlela yazi into engathi uyakhahlelwa nje bazalwane. Iyakhahlelwa kodwa selaba inhloko yegumbi. Itshe leli liyidwala linguKristu Jesu. Amen bazalwane. Sizokhuluma ngoJesu oyidwala namhlanje. Amen bangcwele. Haleluya. uNkulunkulu uthakanyisha ukuthi uJesu uyidwala. Amen bazalwane. Itshe elinqatshwe ngabantu letshe leliyigugu. Haleluya. Amen bazalwane. Lithi okholwa yilo akasoze ajabhiswa. Amen bazalwane. Mawukholwa yiletshe awusoze wajabhiswa bazalwane. Amen. Kholwa yitshe namhlanje imanetshe elunguKristu Jesu ungeke wajabha. Haleluya bazalwane. Abantu banezinto abayithembile kule insuku. Amen bangcwele. Sekukhona yonke into bazalwane kule insuku. Khona yonke into, all kind of medication, all kind yonke into ikhona bazalwane. Kodwa imanetshe elunguKristu Jesu kudingeka bazoba netshe. Haleluya. Leli lanqatshwe ngabantu laba yigugu namhlanje. Dingaka laba bazohlala edwaleni. Haleluya bazalwane. Amen. Ngicela ungifundele lana uExodus chapter 17. Mangaphazami uverse 11. Sibona uMoses lana bazalwane. uMoses sekaphakanyiswa izandla. Uphakanyiswa ubani? uAaron. Ngiyacabanga u11. Hallelujah. Yes, kodwa ngifuna lapho ukuthi qala lapho ukuthi uMoses sekephelelwa amandla bazalwane bebhekene nempi balwa nama-Amaleki. Wayohlala kuphi uMoses? Edwaleni. Haleluya. Ngifuna nje lelo verse mfundisa ngathi ngiyalahleka. uMoses wagijima wayohlala kuphi? Edwaleni. Sekephelelwa yini amandla? Haleluya bangcwele. Waphelelwa amandla uMoses wayohlala edwaleni. Haleluya. Bayafika nje bazomphakamisa izandla bamthola hlele edwaleni. Haleluya bangcwele. Kudingeka abazalwane kule insuku abazokwazi ukuthi mabaphelelwa amandla babalekelaphi. Kudingeka abazalwane kule insuku abazoba nedwala wazi ukuthi mangiphelelwa amandla ngiyohlala edwaleni. Haleluya. Amen bangcwele. Wahlala edwaleni uMoses bamphakamisa izandla. Haleluya. Ngapha nangapha uAaron noUri wayehlele edwaleni. Wayethemba ukuthi mangihleli la edwaleni bayafika bayaphakamisa izandla kodwa ngihleli la engithembela khona ukuthi ngeke ngajapha noma ngaphela amandla kodwa mina ngeke ngajapha ngoba ngihleli edwaleni. Haleluya bazalwane. Kudingeka abazalwane bayohlala edwaleni ey'nsukwini esiphila kuzo. Amen bazalwane. Kuphele konke. Ake kuphele konke bazalwane. Kuphele ubumina. Kuphele yonke into. Uchaze kahle umfundisi namhlanje. Ake kuphele konke. Base uhlala edwaleni elunguKristu. Idwala liyohlala likhona. Uyovuka nasebusuku nalidwala. Aphelile amandla. Ubudebedlela siphelelwe amandla. Kuncipha konke. Kodwa gijimela edwaleni elunguKristu Jesu. Amen bangcwele. Ithitshe lanqatshiwe ngabakhi selaba inhloko yegumbi. Haleluya bazalwane. Itshe leli liyidwala lithi abahlala kulo ngeke bajabhiswa. Hlala kuJesu namhlanje. Iba nedwala lakho. Oyohlala kulo amandla angasekho. Amen bazalwane. Ayaphela amandla kule nsuku. Liyancipha ithemba ngobudebedlela. Iba nedwala elunguKristu ozokwazi ukuhlala kulo. Namathela kulo. Amen bangcwele. Sibabona behamba abantwana bakaIsrael mabahamba kuphela amanzi endleleni. Moses uya kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu amanzi aphela. Uthi uNkulunkulu nalidwala. Shaya idwala. Haleluya. Washaya idwala uMoses kwaphuma amanzi.
zokugcina. Haleluya bazalwane. Noma kunini uyabuya uJesu uzolanda ibandla, akakuthola uhlelo edwaleni. Haleluya, kuyenzeka konke kodwa idwala lishifti. Amen bazalwane, alishifti intshela delelwe ngabakhi lasala bayinhloko yegumbi bangcwele. Amen bazalwane, wagijima uMoses ephelelwa amandla wayehlala phezu kwedwala. Amen. Bathi bafika uAaron baphakamisa izandla ngapha nangapha bamthwala edwaleni ngoba wayeyazi imfihlakalo edwaleni. Wagijimela edwaleni wathi ake ngihlale bazomthola sengihleli. Bathi baphakamisa izandla ngoba kwakufuneka zona lezo izandla ukuthi mayiphakamile impi yanqotshwa, kodwa yanqotshwa impi ngoba wahlala edwaleni. Amen bazalwane, kwaba lula nakulabo abaphakamisa izandla ngoba bahlala edwaleni bazalwane. Kuzoba nzima ukuthi abantu baphakamisa izandla ungenadwala. Amen bazalwane, kuzoba nzima ukuthi bakuphakamise ezakho izandla mawuphelelwa amandla idwala lingekho. Kufuneka abazalwane abayoba nedwala lokuhlala unamathele kulo. Zikhona iy'nkinga noma ngabe sugula uphelelwa amandla, gijimela edwaleni. Amen. Haleluya bazalwane, kuningi kule nsuku bazalwane, kuningi kule nsuku. Haleluya. It's not about coming to church bazalwane unganali idwala. Amen. Ngoba siyeza size enkonzweni sithwalisa abafundisi kanzima ngoba idwala sinalo. Mase kufika kuphela amandla bazalwane, mabangithola ngihlele edwaleni bayakwazi ukungiphakamisa. Haleluya bazalwane, siyambonga uNkulunkulu lasekuseni bangcwele. Haleluya, benginika ukuthula uNkulunkulu nali idwala linguKristu Jesu. Athi nalitshe lanqotshwa ngabakhi selaba inhloko yegumbi namhlanje lithi abahlala kulo lelitshe lasesiyoni abanayo ukujapha. Amen. Ngeke akujabhisa uJesu, abantu bangakujabhisa, abantu bangakhuluma konke sowuphelelwa amandla bathi hamba ophenduka mhlawumbe wenzanga kahle lana kodwa uJesu eyidwala namhlanje akumbheke. Haleluya bazalwane, ake umbheke namhlanje. Haleluya, ake ubuyele edwaleni, ake ubuye mhlawumbe kwesisikhathi ngoba udebendlela bazalwane sihamba silahlekelwa. Kwesisikhathi bazalwane sihamba isiphambano sakho sesisele ngasemuva. Amen bangcwele, kodwa ake ubuyele namhlanje uyafuna idwala elinguKristu. Haleluya bangcwele. Amen. Selaba inhloko yegumbi uzokwazi ukuphakamisela izandla masawuhlele edwaleni. Haleluya bangcwele. Amen bazalwane, bengicela nje sifunde ku-17 umfunde nje wonke uzothola lapho uAaron ephakanyiswa. Amen bazalwane, wahlala edwaleni uMoses waphakanyiswa ngenxa yedwala elinguJesu. Haleluya. Ey'nsukwini zokugcina bazalwane, ey'nsukwini zabaphika uKristu bangcwele. Iy'nsuku zabaphika uKristu, iy'nsuku lapho bakhuluma izwi linjengoba linjalo bemphika uKristu. Amen bangcwele, ungeke waze unganadwala angeke ukwazi nokuhlukanisa imimoya. Amen bazalwane, ngoba bayakhuluma izwi kodwa bemphika uKristu. Amen bangcwele, balisho linjalo bafunde bekhuleke kodwa uma unama-senses kamoya uyabona ukuthi cha la kuyaphikwa, uyaphika uKristu bazalwane. Ma unedwala yini idwala lizokunika all your spiritual senses so that uzokwazi ukubona ukuthi cha lokhu akusikwa sekhaya ezulwini bazalwane. Ikhona into uthi uyangena uzwe konke kuyakhulunywa, kukhulunywa izwi kuyashunyayela kodwa yo inner person akavumi ukuthi la kusiya sekhaya lena bazalwane. Iba nedwala. Amen. uJesu idwala bazalwane, hlala edwaleni ey'nsukwini zokugcina namathela bazalwane, namathela. Mase kufika isikhathi sokulandwana ebandla lesithole sihlele edwaleni bazalwane ngoba ibandla lizolandwa bazalwane. Ezinye izinto mazikhulunywa kuba ngathi sekujwayelekile bangcwele kodwa lizolandwa ibandla. Funeka abangcwele bayohlala edwaleni. Alifani nelava wazi wakhuluma uNkulunkulu nesitha sethu siyakwazi lokho.
uthi bheka ngibheka eSiyoni, uthi bheka behold ngibeka eSiyoni itshe legumbi, elesingisi lithi is the cornerstone. Hallelujah. Indlu engenayo i-cornerstone uma ngabe kufika iphepho ayusho kahle uJesu bazalwane. Uthi bheka kunabantu ababili abebakha bazalwane, lo omunye wakha esihlabathini, lo nomunye wakha edwaleni. Kwabe sekufika iphepho bazalwane, ngoba ziyafika iphepho ezizocheka ukuthi kahle kahle wena wakhe kuphi bazalwane, wakhe esihlabathini noma ngabe wakhe edwaleni bazalwane. Kufika ikhuphula, kufike imvula bazalwane, sizocheka ukuthi kahle kahle wakhephi bazalwane. Bathi yakha edwaleni. Asibe libandla bazalwane elakhe edwaleni. Lithi iBhayibheli kule ndaba ayikhothayo umama uIsrayeli wayekade elwa nama-Amaleki bazalwane. Uma ngabe belwa kwadingeka uNkulunkulu wakhipha isilayezo ukuthi uHuri no-Aroni abaphakamise izandla zikaMose. Lithi iBhayibheli hayi nayimfihlakalo ekuphakamiseni izandla kunemfihlakalo. Hayi, uma uphakamisa izandla usho ukuthi wena uyehluleka uNkulunkulu uthathe icontrol kulempi engibhekene nayo. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi naboHuri no-Aroni bagcina sebakhathele. Uma wehlala le ndaba bazalwane, lithi baze balanda itshe, balanda itshe bazalwane, babeka ngaphansi kwezandla zikaMose. Izandla zikaMose zasekelwa yitshe legumbi, maqede impi yewina bantwele. Kwathi angithi nasempini obhekene nayo awunanti itshe legumbi, akunendaba ukuthi ubhekene nayo emsebenzini, nanti itshe legumbi, akunendaba ukuthi ubhekene nayo ekhaya, nanti itshe legumbi, akunendaba ukuthi sekwehlule kangakanani emini yanamuhla, nanti itshe legumbi. Bukani bazalwane, lithi iBhayibheli abakhi uma ngabe bakha balenqaba letshe legumbi. Ya mfundisi ubheka kunemfihlakalo khona lapho. Uma beqala ukwakha bethi bayakha, bethi bakha umsebenzi kaNkulunkulu, bavele bathatha itshe legumbi balenqaba bazalwane. Itshe lithi iBhayibheli liyisisekelo bazalwane, yitshe legumbi bazalwane. Sihlale edwaleni njengebandla bazalwane. Haleluya. Uthi uNkulunkulu mangabe ekhuluma noMoses ngelinye lamalanga, haleluya, athi uMoses uNkulunkulu uma ngabe ungaveli asikusuka kule ndawo. Haleluya. Uthi kuyakwaziwa ngani ukuthi thina singabohlanga olukhethekileyo na? Uthi uNkulunkulu ke bheka nansi indawo kimi. Uthi lalela Moses, uzoma edwaleni. Kuyena uNkulunkulu kunedwala bazalwane alikuKristu bantwele. Nanti idwala bazalwane, ungasayibambeleli ihlala edwaleni uthi umhlabeleli. uJesu ulidwala, akabe sondela nje uMC bazalwane. uJesu ulidwala lamadwala. uJesu siyabonga bazalwane. Ngicela ungasakhohlwa, ubheke edwala, hlala edwaleni, bambelela edwaleni, namathela edwaleni. Noma likashisa kangakanani nakha, ungasuki edwaleni. Noma singakunetha kangakanani, ungasuki edwaleni. Noma bakahlaba kangakanani, ungasuki edwaleni. Noma bakavukana, ungasuki edwaleni. Hlala edwaleni.
sihlale edwaleni njengebandla likaNkulunkulu.